Ngiyakuzwa Thusekheng. Asithwaleni madoda. Ngoba nawo lo msebenzi lona bengithi ngiwutholile nawo lona. Hayi nawo usukhokha kancane qhawe sebathi ngiwasha imoto khona ucabanga qhawe. Sozowasha imoto qhawe. I know way. Uzowasha imoto awutholi lutho. Asithwaleni madoda. Uqinisile, yazi uqinisile Thusekheng qhawe. Uqinisile mfowethu. Hayi mina bengithi umsebenzi lento yabanga ngiyabona nje ihlathi lento yabo. I know way baba. Asithwaleni madoda. Lento yabo ngiyabona ukuthi manje ekugcineni nje kuphela izongidonsela amanzi ngomsele kuyomele ngithathe lento. Kuyomele ngithathe lento kuyomele ngithathe umathafathafa wena. Asithwaleni madoda. Ngale kwaloko sokwasha imoto kuyoshonla. Ihlathi lento yabakona umsebenzi loyana. Sebathi ngibawashela imoto zabo manje ngizothula mina ngibawashela imoto zabo. Asithwaleni madoda. Asithwaleni madoda. Ngale kwaloko sokwasha imoto kuyoshonla. Ngibona umathafathafa yena uyakuthafaza nje uthola imali. Hayi. I know way. Uqinisile yazi ngumuntu angakuthatha nje kancane wena Thusekheng. Uqinisile. Hayi mntu akathatha isithwalo yoshonani nilanga ngiwashana nemoto. Hayi qhawe hayi. I know way. Ngathi ngizothatha umathafathafa ngathi ngibanike nje 2 months 3 months ngibona ukuthi bangibhadala kanjani futhi bathi ngiyiqhubeka ngiwashele izimoto zabo noma ngale kwaloko sokwasha imoto kuyoshonla. Bathi ngiwashele lezi imoto zabo qhawe hayi. Sengizokufonela ke qhawe lami hayi ngeke hayi. Yoshona lelanga umuntu awashana nemoto zabantu. Imoto kuyoshonla. Washela abantu abanemoto hayi ngeke qhawe hayi. Asithwaleni madoda. I know way baba. Asithwaleni madoda. Ngale kwaloko sokwasha imoto kuyoshonla. Uqinisile yazi uqinisile Thusekheng qhawe yami uqinisile mfowethu. Hayi mina bengithi umsebenzi lento yabanga ngiyabona. Asithwaleni madoda.